Nginibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje, babukeli be-Select Africa TV emakhaya. Sawubona, sikumukele kwi-Select Africa TV. Sawubona. Ungifune ungithole Asibambeni bafowethu ibonga Ukuthi Select Africa TV and uyasubscribe bafowethu, uhlezi usibuka njengoba ngikuphathele insizwa nje. Ngiyanithanda kakhulu babukele emakhaya, niqhubeke njalo nje nokubuka amavidiyo ami.